Bingelela abalandeli be-channel sesichazekele igama lami nguHlengiwe Sibongo ngokwambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngizochaza amaphupho asuke ekhomba ukuthi wena uyachithwa noma ushaya ngesichitho. Ngabe usebudlelwaneni obuthize, ngabe usemsebenzini. Mangibala ubudlelwane, ngibala mhlampe usemshadweni wakho, uganile noma unezingane lapho unezingane khona, noma engabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane. Ikhombisa ukuthi kunabantu abazama ukukushaya ngesichitho noma uyachithwa lapho ukuthi imaphi lamaphupho ozowaphupha. Okokuqala, ithoyilethi. Okwesibili, uzozibona uxoshwa ngabe isemsebenzini noma uzozibona uxoshwa ingabe kubo kwezingane noma uzobona uxoshwa ungabe umkhwenyana wakho oshade naye. Kodwa uthole ukuthi lento ayakenzeki, nisaphila nisahleli kahle nasemsebenzini njena futhi kuhle, ayikho inkinga, kodwa uthole ukuthi kancane kancane uziphupha uxoshwa, isichitho leso. Uphinde futhi ubone ubaba wey'ngane zakho naye futhi nixabana aze akuxoshe, kusuke kukhomba isimo sesichitho osuke ubhekene naso kodwa ungakazi, noma isichitho esuke senziwa kodwa ungakabi nolwazi. Lalela-ke, okokuqala uzolibona leli thoyilethi, uzozibona uxoshwa. Lisho ukuthini ithoyilethi? Ingabe uyalibona? Uma ulibona ithoyilethi okusho ukuthini? Ungekho phakathi, ulibona nje lapha nje kubukela lapha, kushuthi ngaba ngebanga ulibona ngalo likude kangakanani noma seduze kangakanani. Okusho ukuthi kuhlongozwa into ethi wena bafuna ukwakhela isichitho, bafuna ukukuhambela umuntu ozokuchitha esikhathini esilandelayo noma baphezu kwalelo tulwa elinjengalelo. Uzoba uphinde futhi uzibone ngabe uphakathi kulona. Kusho ukuthi yebo, sekukhona into ethize esibezama ukuyisebenzisa phezu kwakho, asebeqalile ezosebenza phezu kwakho, engase yenze kube kubi kuwe. Kodwa uma ngabe uyalibona, uma ngabe uphakathi kulona, yebo siyasebenza, sesiqalile bayasebenzisa noma bayasakha noma sebeyitulo abalikhulumayo. Kodwa uma uliphathi bakhombisa ukuthi noma uma ngabe kuthiwa uyalibona, leso sichitho njengamanje asikazosebenza, izinto zakho njengamanje zizokuhambela kahle. Uzibone uphakathi lingcolile, okusho ukuthi sekunesichitho sesiqalile sisebenza kuwena. Kunomuthi ohlanganiswe nezinto ezichitha wena noma ezidicilela phansi impilo yakho osuke unayo ngaleyo ndlela. Lalela-ke, ngizokuchazela ithoyilethi ukuthi uma kuthiwa ithoyilethi liyisichitho, kungani kuthiwa ithoyilethi liyisichitho? Uma uliphupha noma litshengisa imithi eyizinhlanganisela zokuchitha wena noma wenze ukuthi konakale wena osuke ukuzama noma osuke unakho, noma ngabe kuthiwa usebudlelwaneni njengoba kade ngisho ukuthi buchitheke lo budlelwane bungakulungeli. Number one, ithoyilethi linomgodi bawufowethu, noma ngabe liyashawa noma njani, kodwa okusalayo linomgodi ohambisa konke osuke kungena phakathi ukuze kungazophinda kuqale phansi ubuye. Umgodi kuwe uthi makushabalale konke wena onakho, uyabona? Number two, uthi yonke into ngabe unayo enhle noma ingabe kangakanani, noma akuvumbuke usizi, ulaka, ukudumala, ingxabano, yonke into embi engafiswa abanye abantu, engafiswa emakhaya, mayivuke kuwena, mayenzeke kuwe, mawuzondeke, mawunyanyeke, mawube nephunga elibi kwabanye abantu, mawungasizwa umuntu, mawungathandwa umuntu. Unumber two, awuthandwa umuntu. Akekho umuntu akathatha unumber two abuye awusebenzise ngendlela yokuthi khona la mhlampe ungamsiza khona yena. Cha, akukho lokho. Sho ukuthi basuke bevusa isimo sento enjengaleyo kuwe, ukuthi onakho makushabalale umgodi. Unumber two, kodwa kuzovuka iphunga elibi elizokuzondanisa nabantu, liqhathe nabantu, noma bekubona ukuthi izinto zakho zishona phansi, kodwa mase ungazosizwa umuntu, ungazolekelela umuntu. Uma ngabe usemshadweni, mawuhlakazeke, makube nezingxabano. Unumber two, uthatha unumber two uthi umuntu umnyathele ngawo, ngiyaxolisa ukusho njalo, ngenza isibonelo, ningaxabana lowo muntu. Nakuwe basuke bekufaka isimo esinjalo ukuthi konke nje okwenzayo makube isimo sika number two. Ma ungathandeki, ma ungasizwa, ma unyanyeke nje, unyanywe abantu bakuzonde, ungashongo lutho. Kanti nganyakwethu ingoba basuke befisa lokho osuke unakho, mase befisa ukuthi bakudicilele phansi, kuphele, kushabalale, ungabi nalo ikusasa, ingabi khona inqubekela phambili-ke. Isichitho leso kakhulukazi abantu abajwayele ukusisebenzisa. Uma uliphupha leli phupho,
basuke sebekutshengisa abantu abangasekho ukuthi uyabo njengamanje empilweni yakho ufaniswa nesimo esikanje, phezu kwakho kunesimo esikanjena esenzakalayo ongazi-ke ngaso. Uthole ukuthi abanye bayabona sekuney'nkinga ey'la nala, baliphupha ithoyilethi kodwa uthole ukuthi akanakile umuntu noma akazi ukuthi fanele enze njani, yabona. Uzophupha wena usuyaxosha noma uxabana nomuntu ozwana naye noma ungaxabana nabantu basemsebenzini noma emsebenzini nje kuthiwa usuyaxoshwa noma kuthiwa usuphelelwa umsebenzi. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi usuke ushawa ngesichitho esithi akuphele, makuthi nje njengamanje ngale ndlela abafuna ngayo akuhambe ngayo ukuthi xoshwa kulowo msebenzi, abakukhiphe abantu osebenza nabo, kube khona izinkinga ezizokwenzeka kuwena ngesimo sokuthi basuke sebekhombisa abantu abangasekho-ke manje ukuthi bafuna ukuthi uphume. Suke liqondile-ke lelo ukuthi usuzibona usuhamba usuxosha, uzuzibuza ukuthi hayibo, ngaphupha ngixoshwa, ngaphupha umkhwenyana wami engixosha, ngaphupha ubaba wey'ngane zami engixosha, kwenzakalani? Ingoba suke sebekuhlanganise sekukuningi-ke nokuthize okuthinta umsamo lapho. Ngalawo maphupho nje engiwasho amabili, nganizakwethu kufanele wazi ukuthi usuke uxatshaniswa nayo yonke impilo yakho onayo, kuthiwa mayishone phansi emgodini, kodwa kukhuphuke inzondo nokuhlupheka nayo yonke into, kuhlikizeke zonke izinto ungathandwa umuntu, ungalekelelwa umuntu, isigcine ugcine sebekukhomba indlela, ngabe isemshadweni noma ngabe wengane noma ngabe lapho ugane khona. Leyo nto kayenziwa ukuthi mhlawumpe iyayisusa nje phansi izenze, yenziwa abantu abahamba ngezinyawo njengathi ngesimo sokuba nomona wokumonazela abanye abantu. Ngaleyo ndlela bafowethu, uma unalamaphupho kanjena, uma unesifiso nje sokuthi ungibuze ingane zakwethu, ungangibuza ngiyobe sengiyakuphendula-ke. Nisaleni kahle.